Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke nje mbukeli ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde phela uklickele wa bell for ama notification. Sengiphinde ngabuya ke futhi namathiza umkhokha, izinto nje okumele uyilindele lapha kumkhokha kuloke leli week esikulona. So lapha kumathikiza baveza ukuthi ke uMabusi uzothathwa umkhulu wakhe ubaba uMzobe and kuzomela ukuthi uMabusi amukele isiphiwo sakhe. uMabusi uzohlala ke insuku naye kubaba uMzobe. Ngapha ke sayidini ifamily yakwaMthembu izothola ke indaba ezibhlungu eqhamuke emaphoyiseni ezimayelana nokulahleka kwakhe ke uMabusi. Uzophoxeka umndeni wakwaMthembu mawuzwa ukuthi ke uMabusi akatholakali indawo. Ngidlule babeke sebeveza ukuthi uMaMzobe isimo abhekene naso sokulahlekelwa inqondo sizoba sibi kakhulu kunakuqala. Babeke sebeveza ukuthi uMaMzobe uzotshela kumndeni wakhe ukuthi ke yena ukhathele ilento so ucela ukuthi ke bemlandele. Umndeni uzobeka umangelo ukuthi ke umlandela uyakuphi. Ngidlule babeke sebeveza ukuthi oyilunga lebandla uSifociya uzoveza ukuthile ngokulahleka kwaMabusi. Ngidlule futhi babeke sebeveza ukuthi ke uMenga uzomtshengisa kunobuntu ukuthi ke ubaluleke kangakanani empilweni yakhe. Baphinde baveza ke futhi ukuthi ke ubaba kaMenga uzotshela kuMenga into ebalulekile. Sengivala ke baphinde baveza ukuthi ke uNdlovu uzokujabulela ukulahleka kwaMabusi, uzotshela ke ingane yakhe uSibahle ukuthi ke manje yithuba lokuthi ke ebe umakoti walapha kwaMthembu. Aphelalana ke mbuyela amathize ethu, ngiyophinda ke futhi ngibuye namanye. Ngicela ke nje ukuthi ungakhohlwa ukulike and ke futhi usubscribe. Ake ngithi ke nje danke, ngiyazibongela.